Sanibona. Ayike ngihlaleke eitoksini ke lapha ke. Ngiboshwa njalo ibhadi makuthwale kulandele olwesihlanu. So before ngingene lapha yase sengicela ukufona ke ngifonela umlungu ke khona insizwe engangiyidrivela imoto nje insizwe yangapha eMnambithi bayamazi ke mhlawumbe abanye insizwe uthi udlidli umfowandaba ngangidrivela yena ke ngimfonele ke imlungu naku ngiboshwa kanje yini wenzini hayi ngichaze nami ngithi angazi noma yisho umlungu yokuxoxela sesibonana kodwa khona kuthiwa ngishaya intombazana ewumgibeli awu kanjalo nje ngithi hawu suboshwa khona lapho sometime uthi ngifice nje singibekele abangani baye bangamaphoyisa le phambili ngiboshwe kulehlanu uyabona le ntombazana nala amaphoyisa iqhubu enginalo ngabo ngiyalichelela zonke insuku lokhu ngalichelela ngaleli yalanga ngifuna lihleze lihlaza nje ukuthi bazi lapha abakhona ukuthi namanje inhliziyo ngiyibambile lokhu ngayibambayo nje uma ukuthi umkhule kwami uyasebenza impela bobathathu ngokulandelana kwabo ngeke beze belungele lutho ngoba bayazi nabo deep down bayazi ngoba ngiyazi ukuthi intombazana yawatshela lamaphoyisa ukuthi hayi akaza ngishaye ngiyamgcwalisela ukhona phela umuntu othi umnganyana namaphoyisa manje amaphoyisa wenzisa into ethandwa uye kodwa futhi namaphoyisa funeka limele iqinisa ukuthi hayi ngaphandle kwe-J88 eshoyo ukuthi wena ushaya umuntu kanje asikwazi ukubopha uyabona ngahlala ke uLwesihlanu ngiseyitoksini umgqibelo ngiseyitoksini yisonto ngiseyitoksini abedelela abafana lapha phakathi abahlupha go mangena abafana nje bayabanyakazisa umfana ke lakade ngikhuluma ngaye ngamtshela ngathi hayi ngendlela ke olokhu ngihlukumeza ngayo hayi mina ngishayela itekisi mina ngoba ngilana nje angibulele umuntu nawe abulele umuntu siyodibana ngama kulawo magama nje ngathi siyodibana hayi ke ashaye ke uMandeyi ngihambe ke ngiyobingelela kimantshi afike nje ngigaqaza ngebheli ka 200 rand nje ngiphume khona lapho mangiphuma lapha nje ngithatha into zami ngithathe ke ibhande ngithathe nentambo zamateki ngithathe nefoni nemali leyo umlungu ke yayi 1.6 le umfana ayeyilubalubela eyifuna eyifisa ukuthi kube ngeyakhe hayi mangiphuma lapha nje inhlanhla mathi kulandele mangithi ngiyaphuma lapha sengithi ngijona umgwaqo omkhulu nje nangu Semphem khona ukuthi uSemphem eshayela enseleni ibuyele emuva kodwa yayisebenza kwaBhire ngaleso sikhathi ubuyele emuva ezochithela emanguzo ngikhombe hayibo uSemphem ngibe ngiphoseka phakathi njalo ngibe ngihamba ngempangeni cabanga ke ngizosuka empangeni ngizo-attend icala phela icala liphelile ngiphume ngebheli ngisukela empangeni pho ukuthi manje angihambe nemoto ntambama ngiyolala emotweni lemanguza ukuze ngivuke ekseni ngiyecaleni elingekho ngithi ngiyafika nje vele liyahlehla icala ngigibele futhi ngibuye emanguza ngase nginomqonjana ukuthi ke ma kukhona udriver nje oye emanguza ngivele ngimcela ngithi hayi ngicela ukuhambela yabo sengiyavolontiya manje ngicela ukuhambela ngiyele ecaleni ngizobuya nemoto ekseni noma ma ukuthi nabe plan ukuyishiya yofika ngiyishiya imoto seyoyilandela yena ngoba siyakwenza ukuthi singabashaya sishiya imoto nje le isalikade umsebenzi bese siyabuya ngaphindela futhi okwesithathu lafike lahlehla futhi icala ngaphindela futhi okwesine mangifika lokho kwesine ngafika nje wathi umshushisi nje charges are withdrawn since or because the complainant is no longer interested yayibona into leyo nje icala liyahoxa ngoba ummangali akasayishayi noma akasaqhubeki necala noma uselahlekelwe uthando loqhubeka necala kalula kanjalo nje yalihoxisa ke manje sadle manje kwakubani kodwa kwakuyikhehla nje kusamela seligugile ngaleso sikhathi wawubona nje ukuthi labuye libanje nawo ubuthongo lapha wayesekhule nje umkhulu angazi ukuthi kwakwenze njani noma babemlande evele sesempesheni nini hayi wayelichithwa ke icala njalo landa lo 200 rand wamebheli ngangiphuma laphela ke icala so ngaboshwa kanjalo ke ngiboshelwa nje umbhedo ngiboshwa intombazana ngoba nakho inabangani ababe ngamaphoyisa noma yayiyiphoyisa yona qobo noma mhlawumbe yayisebenza enkantolo ngagcina ngatholanga ulwazi lokho intombazana nje yayidakhishi imfishane inenwele nje izinkulu zeafro ngoba ngake ngafika esikhathini la ngase ngilivuma khona icala sengicasulwa ukuthi ngehla ngenyuka ngithi mina ngaze ngimshaya kodwa ngamdonsa uthi kumshushisi bese umshushisi umuntu nje akakadonswa uma umdonsa vele suke sekuyi-assault vele le ngithi ke mina uma ukuthi ukumdonsa uyi-assault cha cala ngiyalivuma bese ethi ke umagistrate ukuthi sengiyeqe nje leyo ndaba bese magistrate hayi
makukuthi uthi uyalivuma icala akanikwe phela isigwebo ahambe since uyakhala ukuthi usuka kude wathi nje umshushisi lutho alukwazi ukuphela kalula kangaka nje lelicala because it was so humiliating. Shuthi intombazana ngayihlambalaza ngayiphoxa ngayihlaza ngendlela engayishaya ngayo noma indlela ithi ngayibamba ngeinwele ngayidlikiza ngeinwele ngayidonsa ngayiqhumisa ngempama ngayikhiphela ngaphandle kwemoto yabona. So isimanga ukuthi ke mase ushayiwe wadonsa ngenwele waphinde wagitshezwa futhi yabona. Nomkhulu lo ofana be uyangilokhuza uyangifakazela washesha wehla nje umkhulu nami ngangingazi phela ukuthi ngaze ngibeke ofakazi ukuthi icala lizoba kanje. Ayilipheleke icala ke iqhubeka impilo ke ngisethekwini ke manje nanga umfana ayabona mina uNkulunkulu nanga umfana lo wayesha amashushu ethi angilanda imali yomlungu lapha sihleli nje lapha eThekwini hlele emotweni nje engalayishi nanga umfana uhamba yaqhamuka lapha uphethe nje into engikhumbulayo ayiphethe sinsekudala ilokho okuyispray nyana ongazathi kusa Q20 kodwa akusiyona kodwa nakho kwenza umsebenzi eQT kodwa okuyellowish nje khona ngaphandle phethe khona ke nama wiper nenye nje into ayiphethe ngisakhumbula ukuthi kwakuyini so bese ngiyambiza ngithi nayibo malini mshana yabo ngenzela ukuthi asondele phela beza beshesha mawubuza ukuthi malini ayiwenza seshesha ayi malume ngavela ukuthatha konke nje ngo100 uvela ukhuleke ngiyakubhansela lana la bese ngithi mina wendoda uyangibona mina ayi malume ngikuboni ngithi angiboni una show ukuthi angiboni athi hayi angikuboni bese kuthi ke mina ngisasiboshwe nawe eManguza kanje imina ngafika namakhadi casino neboxer engafika ngaqala ngafika ngiphethe u50 so awungiboni namanje bese ethi ha awusanyakubona malume beyakoste yaphela yasingayiswa nje lento yakuthi kwakuyindliki amaphoyisa ayichathela ngamabomu ngathi shiye kwamaphoyisa wawungishayelana lapha angithi zigcwele insizwa la ngifuna ukumshisa nje ngamabomu kodwa futhi angifuna shawe ngifuna ebone ukuthi unyawa lampumulo kangakanani bese ngithi ke mina uyakhumbula ungishaya ayi bese isukuma insizwa zisa kuye ngithi mina lo wangishaya lo edoksini ethi ufuna ukungiphuca imali yemoto lo ayi bathi bayamqala nje bayamthatha ngase ngiyakhuza ngathi hayi ningamshayi bafuthi ngamkhuza wakhuzeka lo ukhona udriver uthi usiyake umfoka mthetho ukhona ukuthi nje akasashayeli esasimbiza ngotsunami hayi wamqhumisa ngepamo njalo wathi ayifutha mfana kwakhona lokho nje ukuthi usikazi ukuthatha imali kabasi kwakhona ukuthi usikazi umfowethu umhlupha niboshiwe nawe uboshiwe nawe uboshiwe uzohlukunyezwa wenje futha ayiwamnika nje izimbili impama kwaphela ngisho ukuthi unyawa lampumulo bafowethu na leyo ntombazana lapha ikhona makuthi saphila makuthi nawo TikTok ngoba iyalwazi lolu daba nawo lamaphoyisa makuthi akaretire ngoba phela kwangebona abantu abasebekhulile kwangabafana nje abancane obona ukuthi basanda kufika emaphoyiseni noma bebefika ke bengabaseshi noma beangazi kodwa wawubona nje ukuthi abafana ikhona impakama babenayo basho abantu abangibopha namanje ngithi igqubu lento abangenza yona ngisalichelela namanje ngifuna lihlezi lihlaza ngiyoza ngiyofa ngibazonda ngiyofa ngibenyanya ngoba into abangenza uyazi ma kukhona into oyenzile nenhliziyo yakho iyakwazi uadjust ukuthi ayinami ngabhedala yabo mina ngapha eManguza ngashawa abantu lapha yabo kodwa ngiyakwazi uadjust ukuthi akunami kodwa ngamsukela umuntu omdala ukuba ngimnaka ngayele esitolo nje kuba angishonga ukuthi ayisuka ngiyekele lithonga mhlawumbe ngaba ngishaka so uma umuntu uyakwazi ukubuka umsuka wento nesizathu ukuthi hayi kunje nami ngiphakathi kodwa kulo liyadaba usisi engixazisela amadoda amabili angawazi ayifuna ukuchama engawazi nokuthi awapi engafuna echama kodwa ebhoka ukuthi angehlisa abantu beyochama ukuthi bephuza utshwala angimazi wayithatha block bengiqedela le ndaba ke ebengiyiqalile lapha eqaleni ngishilo ngathi ngizoyiqedela.